Guys, nike notice ukuthi like yabo kulabantu abaningi laba njengathi yabo ngizosho ngangidries kama comedians kakhulu yabo. Kulabantu abaningi abangama comedian nje yazi kunento emayeni notice ngathi bafethu kunokuthi mesishaya amahlaya yabona. Like umuntu ushaya ihlaya phambili shaya ihlaya sihleke wonke umuntu. Ngaze ngarealize ukuthi okay kahle mengise stage mina ngishaya amahlaya hayi abantu suke bekahleki lento engikhulumayo bonke abanye bahleke ezinye izinto. Awu ngise stage ngishaya ihlaya yabo. Hlala lami ngilisho manje ukuthi lathini kodwa lona lihlekisa kuya mengilisho uzolilalela wena kanti kumele uhleke. Shuthi ngalishaya ihlaya leli mengishaya ihlaya leli ayihleke mfethu shuthi mase yabuza umjito ekuse mfethu uyaqhuma nje umjito ngibuza ekuse uhleka nje ethi ngizwanga lo mjito utheni ngithi mina ethi hayi lutho ngimzwanga mina mfethu uhlekani pho cha indlela kamngayo mfethu yabo ayiqhuma mfethu nale lenye mase yaqhuma nathi uhlekani ke wena mfethu cha indlela aqoke ngayo lo mjito lona mama chera athanda ukuthi manje ethanda indlela engikhuluma ngayo ke angazi ukuthi ayithandiswa yini engabheka umthawu ahlala abafethu abahleke lento engiyishoyo bonke. Omunye mfethu ahleke bese ethi yazi mfethu uqinisile mfethu yazi iqiniso ngempela yazi khona mfethu ukuthi kwenzeke ukuthi kanti uzokwenzeka into kanje egcineni kudine sekuwukuthi no kanti mfethu umuntu mesha ihlaya mfethu shuthi kumele umoshaya amahlaya ube prepared yabo lokho ukuthi yobo yonke nje into eyihlaya uyiphathe uma ukuthi kanjani ugqoka isigqoko mhlawumbe esidabukile because khona abantu la ngaphandle mfethu uthi umushaya ihlaya mhlawumbe ushaya ihlaya kanti istory sithi asimthinte naye yabona manje mase simthinte na kakhulu usehleke kahle eqhephuka hleka kancane iphinde buye nganene ethaza bese iqinisele into yenzeka kumina yabo kanti kumele ukhulule wonke umuntu ushaya amahlaya yabo ushaya ihlaya phinde ngathi uyadansa yabo uhlekisa nalabo kunabantu abangezwa yabo ngathi uyadansa kancane yabo ugqoke kahle kodwa manje ugqoke kabancane hayi kakhulu ugqoka kabancane lokho ukuthi mhlawumbe isigqoko sakho sinenkinga noma ugqoke igqoko mhlawumbe uyimise ngokutsheka yabona lokho ukuthi ekusele manje uzoshaya amahlaya mangena umuntu mhlawumbe kusengisa kuthiwa vele akho umuntu oshaya amahlaya kuthiwa ngempela not babuka hayi no shaya amahlaya la muntu yabo enginaka kakhulu nayi ankele mfethu enginaka kakhulu mfethu ukuthi umushaya amahlaya abantu abahleki lento yonke bonke abahleki lento ishoyo umuntu nomuntu uhleka into yakhe kuwe madoda mina nje ngiright kakhulu ngiya actor mfethu mengishaya amahlaya kunabantu bashaya amahlaya ngene stage sanibona ngikhuluma no Vroms Comedian ngizoshaya amahlaya focus ukuthi bekubo umkhumbi wawungesena ama-break waginqeka kwaqhuma imoto ezaziphakathi zathi meqhuma imoto kwashona abantu abawu-4 phakathi kwakukhona abantu abawu-2 kwasindo yedwa behleka abantu fike-ke abanye abantu bafethu njani bafethu ku-Vroms Comedian okhulumayo ya no ngizoshaya amahlaya lana yabona yebo befu ya ngoba ngizoshaya amahlaya lana lo mjito wangibuka mfethu lona mfethu hamba kanjani baba avuma mfethu no hayi ngisho lo ngale hamba kanjani so behleke no ushaya amahlaya yabona khona mfethu abantu beshaya amahlaya bebengena stage ethula ngakhuluma hleka abantu behleka zihlukene indlela zokushaya amahlaya bafethu mina ngile ndlela le ukuthi